emazinyweni sho njalo ngesizulu noma e-dental clinic. I-clinic ifike kube clinic kube khona indawo yamazinyo esibiza nge-dental, kube khona lokugulwa khona esibiza nge-OPD, kube khona kuthatha khona imithi kuthiwa chronic department sibiza, kube khona emahlweni, kube indawo yamehlo, kube indawo ye-physio, kuhlukahlukene. Hallelujah. So mina ke ngisemazinyweni ngenza i-course ebizwa ngokuthi i-dental assistant, ikhona lapha e-DUT. Uma ufuna ukuyenza uyayenza khona. Esikwenzayo ke emazinyweni ziningi ezizwayo emazinyweni noma ngizothi emlonyeni womuntu ukuze asibe sash to amazinyo kuphela ngoba kuthiwa ithile igama oral. I-oral kuthinta umlomo wonke. Siyawa-check amazinyo, kune-check-up ekhona. Angazi mangichaze kahle yini, ngijwayele ukukhuluma, ngithanda ukukhuluma ngama-patient. Hallelujah. Ngiye ngihlekeke uma ukhuluma nama-patient ugcina usuthi hallelujah bazalwane, nginikele egameni likaJesu, sengikhohliwe ngithi akulutho-ke nabazalwane vele. Hallelujah. So kunento enjalo, sine-check-up esiyenzayo. I-check-up yenziwa after 6 months, kushuthi kawu-2 ngonyaka, ngithi unyaka unenyanga eziwu-12, 6 months kwenziwa i-check-up. I-check-up usuke uyobheka ukuthi alikho izinyo elinembobo, uyobheka ukuthi alikho izinyo elifuna ukukhishwa, mhlawumbe selibole ngale ndlela ukuthi siyazi ukuthi izinyo selibole kakhulu ungalikhiphi uhlale nalo, gcina selikwenzela amathumbu. Ubone sekuvukela ngaphandle sekungaka isini, ubuso bakhe ngaphandle sekuvukela. Uhlele nezinyo lakho kakhulu, laze labola kakhulu, ladasala liyimpande, ladleka. Sho ngoba selidleke udoti ngekhathi lokho ungena phakathi lapho embobeni lapho khona kuze kwakheke uthumba noma ubomvu, sithi sekuwa amagciwane, sisekuyi-dental abscess igama lakhona. Ngizoshangala ama-terminology akhona emazinyweni, angikwazi awesizulu amanye ningixolele. Okay, ngasi mhlawumbe ukuze silandele kahle siqale la. Kubaleke ngani ukuthi sibe namazinyo emlonyeni? Amazinyo yini umsebenzi wawo? Okokuqala amazinyo ayasiza ukuthi ubuso bethu bume kahle. Uma ngisena amazinyo ubuso buyabaqaqa. Ayikho indlela yokuhloniphisa lokho. Ngathi ugogo noma ngathi umkhulu kodwa nje usho umuntu omusha. Kubaleke ukuthi amazinyo wona amisa kahle ubuso bethu bube ne-shape. 1, 2 amazinyo sidla ngawo, asemuva sihlafuna ngawo, ngaphambili siluma ngawo. 3 amazinyo yenza ukuthi speech. Khona amagama othi uma usenawo amazinyo angakwazi ukuphuma kahle uyashwashwa ngasibuza ukuthi uthini. Hallelujah. Amen. Alright. So uma usuwakhiphile ke amazinyo uyabona ukubaba ngoba khona umuntu ongenankinga ngathi kulungile bangabona izinyo zohamba ngekhiphi. Ingakho kubaleke ukuthi amazinyo asenze njani, asenze check-up, asiwakline, asiwagcwalise. Awukwazi wena ukuyibonela leyo nto leyo ukuthi kufuneke ngiyokwenza, kufuneke ngigcwalise, kufuneke ngitshile, kufuneke kudingani manje. That's why kunabantu abaqashwe for ukwenza leyo nto leyo. Ingakho sithi iya 6 months uhambe uyocheck ukwenzakalani. Okay, izinyo egcwaliswayo yenjani? Izinyo egcwaliswayo nembobo, imbobo yakhona engakafiki phansi kwinerve. Inerve angizothi ngezulu umuzwa noma inhliziyo yezinyo. Angazi manje ngichaza kahle yini. Bengithi ngophatha ama-chart ngikhohliwe nje ukuthi kambe this Sunday. Kufe kube izinyo eliphelele. Phakathi nendawo libe nomehluko wakhona. Kokukhambe ngaphandle sikubiza nge-dentin, angikwazi ngezulu kubizwa ngani. Sibiza nge-dentin lokho ukuthi uma udle kakhulu izinto ezine-acid noma sekuphumile noma ngokuhamba kwesikhathi noma usebenzisa i-brush eqinile kakhulu siyeza lapho e-brusheni noma esixubheni. Usebenzisa i-brush eqinile mase kuyaphuma ngaphandle. Uma uzinto ebandayo noma uzinto eshisayo uthi igquma umemeze. Sikubiza ngokuthi usune-sensitivity uma kunjalo. Lokho kukhavile amazinyo ngaphandle. Lokho kuba yela athi umuntu uma sinamazinyo ayelo athi ngifuna ukuyobleacha ngoba ngifuna ukuba namazinyo amhlophe. Ngesikhathi ubleacha ukhipha lento ekhava amazinyo ngaphandle. Awuzukwazi ukudla izinto ezinolamula, awuzukwazi ukudla idrink ebandayo, awuzukwazi ukudla into eshisayo. Because kuzozwela wena uyikhipha ikhava ngaphandle. Ingakho sithi amazinyo kuma eyelo hlala nawe njalo eyelo. Kunabantu abadaliwe bethu amazinyo ayelo. Noma amazinyo ayelo isamazinyo strong. Noma amazinyo engazwakali sensitivity ngoba ngisho okunye ngizokwazi ngezulu base. Alright. Size lana ke. Sishift amazinyo abaleke ngani emlonyeni 1. Sasho ukuthi befuna sikwenza ukunakekelwa kwamazinyo, siza kunakekeleni kwamazinyo. Siwanakela kanjani ukuze singaze sifike ezinkingeni zokuthi sinenkinga yensini, sinenkinga ephuma igazi, sinenkinga yamazinyo axegayo, sinenkinga yamazinyo anezimbobo. 1 into nje edlula yonke noma bottom line kuwo wonke into emlonyeni wethu ukunakekela, ukuklina komlomo, uklina ngendlela eyodwa, ukuqhuba. Ndokuphoqa umuntu masefika masebuza athi yindaba engangisiza amazinyo amangaboni mase usiqhuba. Mase ungathi uyamphoqa noma uyamthuka. Kanti kunjalo amazinyo ayaxutshwa.
Sixubha kanjani? Sixubha kabili ngosuku, sixubha ekseni, sixubha masesihlala. Ngiye ngithi ke mina ukuze umuntu abone ukubaleka kokuxubha maselala, ngithi ungamane ungaxubha ekseni ukhohlwa unokaxubha ebusuku solala. Okwasekuseni for aesthetic reasons. Shuthi okwasekuseni okokuthi unuke kahle, ubukeke kahle. Ungabonakala unophuthu. Isizathu sakho nilekho uxubha ekseni. Okwasebusuku ukuthi ungabi namagciwane, amagciwane kuyiwona abolisa amazinyo. Siyakasela ukubaleka. Okay. Siyadlula ke lapho. Indlela yokuxubha nakhona ayifani. Because omunye uzothi ngiyaxubha mina kabili ngosuku, kodwa manje still amazinyo amayabola, still amazinyo ami mangihambisa ulimi ngiqeda ukuxubha kuwona amazinyo ayabambelela. Because baqeda ukuxubha ufuna ukuhambisa ulimi, amazinyo uwezwe shelelela kahle. Yini indaba na? Ngiyenze ukuthi ibrush usebenzisayo. Ngiyenze ukuthi indlela yokuxubha. Kulo sibiza ukuthi brushing technique. Because nakhona kunama technique. Uzothola umuntu ethi uyaxubha njengengane ezincane bangakafundisa ukuxubha, umuntu uxubha athi angiphethe ngisho amamodeli bazalwane. Uthola ukuthi ngathi uwasha amateki, understand into engishoyo? Ukuthi umuntu uthi ku wrong lokho, ufana ukuthi amazinyo akwaxubhile. Indlela yokuxubha njengoba insini so round kanje, zime kanje insini zethu insini yilokho. Angazi ukuthi ngokubiza ngithini amagums, yes. Kufuneka nawe ibrush lakho ulibeke ngalendlela eqala la phezulu, ulihambise ezinsini zihamba. Because uma uxubha kakhulu is more of ucleaner insini. Ngoba ungcola angithi insini insini ezizona ikhava izinyo, ikhava impande zezinyo, ziyakwazi ukuthi ungcola ungene lapha phakathi nendawo khona. Uhlale khona ungcola. You understand it? Okay. So ngathi uxubha kufuneka ulandele iset yezinsini. 1, 2, ibrush osebenzisayo. Ibrush mase liphele 3 months noma isixubha. Mase siphele 3 months bese sixubha sisasebenza. Ama-bristles lezinto zakhona zesixubha ithiwa yini lokho ama-bristles lezi usixubha ngapha ukalele u3 months kufanele kube uround ngesikhathi usixubha ngaso kuze kuphele 4 months 5 months 6 months uround wakhona lo ufuna kube sharp ukwazi ukungena emazinyeni noma ukwazi ukungena einsinini awuseke usuphelile sekuflat sekunje wena ungasibona ngathi sisafresh amahlweni lapho but sona siqalele u3 months leswa ngeke ngithi mangitshela umuntu ngithi mina akubalekile ukuthi uthenge isixubho esibizayo. Because noma uthi wasibiza kangakanani. Lezi ezinye ibizwa kakhulu njengo electric brush zike zibe idayisa ikhanda lodwa. Kuthiwa ngoba bayi-understand ufuneke ikhanda uyashintsha after 3 months. Ziye idayisa ikhanda lodwa liba cheapanyana ke lo. But nje isixubha sibalekile kuphela isixubha mayosithenga. La phezulu kwiphepha lakhona kuno soft, kuno hard angazi noma nike ninake yini. Kube no medium. Angazi noma khona ngeke ninake leyo nto enjalo. Okay, usoft siye singawu-recommend ngenxa yokuthi mawusumdala ingcono enganeni awususuke okungcono. Asibadala ziningi into esiyidlayo mhlawumbe ezibambelela kakhulu yale emazinyeni. Siye singawu-recommend. Siye si-recommend medium. Uhard, recommend engikhulume ngayo ukuthi kusuke ikhava yamazinyo. Uhard kunaleyo nkinga ukuthi usikhipha ini ikhava yamazinyo. Sisalandelana kahle. Ngoba ngiyajamba kakhulu yini angenzanga okay size la kubaleke ngani ukuthi siqubhe ingane siqubhe okay 1 ukuthi amazinyo ethu angaboli 2 ukuthi singabi nesifo esisibiza ukuthi isifo seyinsini kunesifo esisibiza seyinsini esisibiza ukuthi ngolimi lwethu gingivitis amagums yinsini mase kuyisifo seyinsini senziwa yini ngiyakhumbula ngithe ukungcola ngena phakathi kweyinsini phakathi nendawo ngesikhathi ukungcola ngena lapho ukungcola kusuke ngahambi kodwa hamba namagciwane. Ekhathi ukungcola sengena lapho sehamba namagciwane uyaqala wena mawudli afule eqinile noma uxubha usubona sekhala igazi einsinini zakho. Kusho ukuthini lapho ise-alert yokuthi amazinyo akho angcolile, ise-alert yokuthi ugcwele ukungcola lapho. Ukungcola mase kulapho bese qala sekuveza la insini. Uyaqhubeka njalo ngoba phela ukususile wena. Awuyile dokotela amazinyo, awuyile dokotela amazinyo. Uyaqhubeka khona lapho kuyawenza umonakalo. Ngekhathi ukwenza umonakalo ngikuqhubeka kwenza umonakalo. Kuya kuphi kuyathambeni. Angisho amazinyo abambelele ethambeni. Amazinyo abambelele ithamba. Awahleli nje uthandane emoyeni. Ngekhathi uqhubeka kuyathambeni, ithambo libamba amazinyo. Seyolimala lona noma ngizothini? Sekuyogula lona. Ngase egula ithambo libamba amazinyo, asezokwazi ukwenza umsebenzi. Because ninamagciwane. Sezokwenza njani amazinyo? Asezoqeda wonke. Salandelana kahle. Yes. Umuntu afika athi amazinyo amayaxeka. Kodwa awanambobo ngicela ngikho amazinyo and isweso wakhe
usalule namazinyo. Sesiyami le nkinga le esikhulume ngayo sathi ukubaleka ukuthi bakhona amazinyo. So usho ukuthi uklina amazinyo, udokotela, ukuxubha amazinyo, ubaleke ngokufana. Yizinto ofuna zihambisane zibe khona. Ukwaklina ke khona siwe siwaklina ngomshini, wakhona uklina amazinyo, siwala khona kufanele siwaklina 2 times a year. Shoot after 6 months, after 6 months nakhona uyahamba uyawaklina. Okay. Siye kuphika sesikhulumile ngesixubho. Kunento esiyibiza ngokuthi floss. Angazi igama lesizulu ukuthi ukuvungula. Yes, yeah, ukuvungula. Ukuvungula sisebenzisa intambo, kuthiwa intambo yokuvungula noma ifloss. Ikhona Clicks, ikhona Shoprite ama-supermarket amakhulu, ikhona ema-pharmacies. Iyathengwa khona mawukuthi awuyiboni uyakwazi ukuthi uyibuze. Sisesixubha kabili, sivungula kanye ngosuku. Ebusuku masiyolala uqala ngokuvungula bese uyaxubha. Omunye uzothi ngivungula kanjani engadlanga inyama. Ngoba siyitshela ukuthi mhlawumbe ukuvungula kuyinto ukuthi sifune sikhiphe inyama engeke phakathi nendawo. Amazinyo ethu ahlangene kakhulu kanje. Alikho ibrush noma kuthiwa uyeshi brush noma kuthiwa ibrush elinzima kangakanani elikwazi ukungena phakathi nendawo. Ngakho kunesebenzise le ntambo. Le ntambo isizofakwa izinto lezi ezifakwa kumuthi wokuxubha noma kuthi paste. Intambo leyo yokuvungula. Usuke uzoyirola nje kahle wenza 1 cm into engangeyola bese uyifaka phansi nendawo usuke ezingena esegcineni uze uyofeza esegcineni kanjalo nokulayini ongezansi. Okufake ngala uyabamba uphinde futhi ukufake ngala nangazi ngikhohle kanjani kufanele ngiyiphathe njalo uzama ukudemonstrate ukuthi kuyinto ehamba kanjani manje ukuhlephula into engango 30 cm. Siye sithi mawukuthi mhlambe amasenda wafana. Ngisebenze kakhulu nasemakhaya so ugcine usubatshela abantu indlela zokucompromise nemindlela zokwenza ngenye indlela. Uyakwazi ukuthatha isaka leli loku ilanga besana kwazi ukukhipha kamema yes lama orange nabo isaka leli lama orange uthathe lona ukhiphe into engathi usungulu noma usinga angazi ubizwa kanjani ukhiphe into enjeka baqala uliwashe kahle ulineke uliselangeni ihlatshwa amagciwane yonke into liphele bese ukhipha leyo nto leyo engisho bese uyarola yona mokuza kwami nayo imali kodwa ngiyabazalwa sina imali eflows sinaso bese uyayifaka ke emlonyeni ukline ngayo uphinde futhi nangakusasa ngoba awukwazi ukuthi uyisebenzise fluff uyisebenzise uphinde uyisebenzise ufike uhambe uyilahla ngoba phela ikhipha amagciwane phakathi nendawo phakathi kwamazinyo understand. Okay, mase qede lapho bese uyaxubha ngebrush lakho eshintshe after 3 months uqede lapho mhlambe kabili ngesonto mawukuthi mouthwash awunayo thatha amanzi antukuntuku thatha usawoti omncane ufake khona bese uretha umlomo. Mawukuthi awunayo imali Listerine awunayo imali emouthwash noma uthi mouthwash amanzi antukuntuku nosawoti mouthwash engasebenzi phansi. Yes, homemade mouthwash. Hallelujah. Uqedile lapho umlomo wakho uclean uyawasha ibrush lakho uxubha ngalo sebenzisa isithupha sakho uyaliwasha awulifake phakathi kwi-cup khona abantu abanalo mkhuba ngaze ufaka kwi-komishi noma whatever axubha ngayo. Yes, uphuza amanzi ngayo akuyenze sense. Yes, uyalifaka ibrush lakho uyalibeka lapho uyalibeka uma indlela yokubeka ibrush because khona enye into eyenzakalayo sothi ekhaya hlala maningi mhlawumbe nefamily indlela yokubeka ama-brush umuntu ubeka ibrush uyagijima usevele liyafaka akuboni ukuthi amakhanda zothini. Yes, amakhanda siyahlangana kanje. Mawubeka ibrush zasho ukuthi indlela olibeka ngayo amakhanda abhekale nale amakhanda lezi engikhuluma ngazo ama bristles sakubona. Okay, wamathinta namagciwane ngala azokwenza amagciwane ngala umlomo yona sitho noma yona ndawo emlonyeni namagciwane okudlula yonke into ekhona emlonyeni. Sisalandelana bazalwane nisho mase nibhorekile senikhathele ngiyazama ukusummarize kakhulu. Okay, ibrush asibeki wardrobe phakathi nekhabetheni endaweni evalelekile. Ibrush libeka endaweni ezoshawa khona umoya. Isikhathi ubeka lapha mfethu emlonyeni namagciwane amaningi kakhulu. Khathi ubeka lapha lesithi emlonyeni wakho alishawa umoya amagciwane awaphuma. Shuthi yawavaleleka ukuthi awande kakhulu. Sisalandelana bazalwane. Okay. Size kuphi ekudleni okulimaza kakhulu amazinyo. 1, siye recommend obvious vitamin C. Vitamin C ubalekile kuyo yonke into. Okungu orange thola vitamin C kube i-apple. I-apple libe good ngani ke ngesikhathi uluma ngisho apple aqinisa liyakwazi la clean imazinyo liyawasha ngazi ngiyenza sensitive khathi uluma i-apple liyaxubha noma ngizothi liyaclean liyasula liyawipe ukungcono khona emlonyeni kube ukudla okuphambene noma okuyisitha samazinyo angusweet enganeni angikho umuntu omdala fanele usweet sweet even ingane ungajwayeza sweet. Ingane iba yilento wena enjoyise yona. Ingane mawuzoyifundisa usweet
benginengane okuhle abengakwazi akwazi usweet iqhumuza lodwa losweet uvela kusenisuthi because akakwazi ingane yenza lento ejwayeze yona usho ngathi iwudle esikoleni kodwa uma ukuthi wena ekhaya uyijwayezanga ikhona ngeke izizwe uqhubeke nawe okay okusweet okuyini futhi enye ama-chwang yini lokhu kudliwa ingane ama-snacks ama-chips nkathi ama-chips bewadla besikhodla ukuthi ngoba baqhuba abazali emakhaya ahlala la phakathi amazinyo nama-groups noma ngizothi izinto lezi especially emhlathi izinto lezi angazoyibiza ngani ngesiZulu but ama-groups indawo lezi hamba zibe imigodi hayi imigodi yokubola imigodi yokudala so ikhathi ehlala lapho ingane olala nawo afika amagciwane ebusuku afike adle leyo nto leyo uhambe kuyobola amazinyo ngoba uzolala nayo leyo nto leyo so ama-chips amashwangshwangu akusuthisi akubalulekile enganeni ingane esingayijwayisi ubanga even imbandamo-ke ekhanda lezo zinto lezi kanjalo okay 2 siye kuphi okunye ukudla futhi ukudla kune-calcium i-calcium manje siyasiqinisa amathambo namazinyo izinyo liyithambo i-calcium itholakala kumadanone itholakala ama-yogathi itholakala kumasi kubalulekile futhi ingane zethu siyijwayeze khona sizelana-ke khona into engingayinaki kakhulu yabona konke ngishoyo kade ngikhuluma ngokunakekelwa kwamazinyo umuntu omdala nasenganeni same things applies nengane nakhona uyayishintsha ibrush after 3 months uyithekile ibrush elisha ingane-ke manje sekwenziwa into elula kakhulu sekuyabhala phezulu kwibrush ukuthi from bazali bayazi from 1 year to 5 years from bani to bani sekulento nje elula ingane ubuye nayo esibhedlela sunezibuye nayo esibhedlela ingane mama yaqalwa eklinika emlonyeni athi umuntu ngizeqala ukuyixoba ingane sinamazinyo lutho ingane igeza ngo-2 sigeze ekuseni sigeze masisilala thatha ivest endala ezobe ukuthi yakwenza leyo nto leyo umuntu uma usemncane use your kuthiwa yini ucikane ufaka amanzi athatha amanzi antukuntu usikhulula ngikhulula amanzi antukuntu usiqambe kancane usawoti khona hhayi omningi kakhulu ufake la umuntu omakhona usemncane uzame ukumklina iy'nsini uzame ukumklina ulimu to avoid inkwethu lento emhlophe ebakhona emlonyeni inkwethu isingahambi wodwa amagciwane inkwethu ingane uyithole siney'londa noma ngizothini amalonda yenziwa yileyo nkwethu uzwa-ke ngicabanga ukuthi sesithe ukukhava okuningi ngithe sosummarize abazalwane isikhathi sabazalwane ilokho nje okubalulekile wena qhuba kabili ngosuku siflosa kanye ngosuku amanzi antukuntu wanosawoti uretha ngawo umlomo sivakashela ama-dentist noma sivakashela uma ukuthi nayo i-medical aid ungaya udokotela wamazinyo ama-surgery uma ukuthi awunayo iy'bhedlela engathi ziyaklina i-King George lo ngizothiwa ngilayini omude i-King George yile enye i-Eddington nela kamashu epholi bayawaklina amazinyo bayawagcwalisa futhi uhambe uye khona wenze check-up bazomtshelela izinto ethile ligcwalise to avoid ukhipha amazinyo ngoba sizoba ngabi neshape ebusweni sizongakwazi ukudla and ave kubuhlungu mase kufanele uwafaka amazinyo kubiza kakhulu compare ukuthi walungise esekhona kuyabiza kakhulu ama-falls asabiza even ama-falls manje ama-bridges ikhona zonke into ey'fakwayo uma ukuthi usuze wafika esikhathini sokulimala kodwa nje asi-avoide lokho ngokuthi siwanakekele awukho umlingo wanakekela nje ukwaxubha indlela yokuxubha sikhulume nge-technique yokuxubha sathi asenzi ascrub bese uyawasha amaphepha wenza all round amasekela amazinyo yonke mase ufika kule ndawo ohlafuna kuyona then ke you can scrub uyona yabo angazi bakhona nombuzo mhlawumbe ufundile phansi okay ma Toothpicks are recommendable. Thank you for taking it. Ama-toothpicks is a no, it's a big no, bazalwane. Ama-toothpicks is a big no. I-toothpick abanye emakhaya base even uma wami asebenzisa even toothpick wesebenzisa kuthiwa yini umetshisi uthula ametshisi awuqoqwe kahle uzobe i-toothpick bazalwane. It's a no i-toothpick. I-toothpick yenzelwa abantu futhi nakubona kufuna ukuthi umuntu okwazi ukusebenzisa khona abantu abaziyahlukene aqaqeni but-ke at least kubona bangazama uwena unamazinyo ahlangene kaso ngesikhathi ufaka ngenkani i-toothpick la kule ndawo exactly uyayilimaza ngesikhathi uyilimaza uvula ngenkani ngeke ngavuleki phela ngoba icijile i-toothpick ukubonisa isikhathi abanye abayisebenzisayo ubonise kuma negazi kusho khona igazi isho ukuthi ulimele kodwa ukuthi uyaqhubeka khona phi uyayigqisha uzovuleka isikhathi cause iy'nsini ise-soft tissue shuthi inyama ethambile indawo ethambile kakhulu ngesikhathi uyigqisha ngenkani leyo nto le uzovuleka into eyimbobo khathi ivuleka into eyimbobo ukudla okudlayo konke kuyongena leya ndawo kuyogqishika kuleya ndawo khathi igqisha kuleyo ndawo uzonuka emlonyeni cause uzakhe ilokhu uzayo usuzakhe wena into esibiza nge-pocket
ngolimi lwakho lasemazinweni uzakhe iphakethe nje iyazisho uzakhe iphakethe wena lapho konke ukudla okukhona uhlala lapha ngathi ukudla kuhlala lapha ngeke kuphume ngebrush lokho ukudla kuyosiza ukuthi kuphume ngani ngeke kuze kuphume nje kohlala lapho gcina unethumba gcina uvuvukele ngenxa yokuthi into ozenze wena ngokungazi kodwa we recommend what this thing is floss noma intambo yokuvuka okay abanye uyakwazi ucompromise usebenzise ukotini ukuthi ukotini unenkinga ukuthi awulingani khona ukotini uthola ukuthi uyisidoli kathi ufaka ngenkani lapha nakhona ugcina usulimala and uma ufaka ukotini kufanele show ukuthi awuyiphansi ensinini because uzokusika yeah manje ngingcono into right recommended iyona ifloss ngicabanga ukuthi nje ikhona noma ungayithola mhlawumbe nango ikhona i-cheapest engingayibona 30 rand ephikeni hayi ukuthi ngiyabadayisela ilento le kudalwa yini lokho ukuthi kuthiwa yini konje kunomali ukuthi insini nje zibe kuthiwa yini khona igama ekubizwa ngalo khona noma ungasisho ngegama khona igama ekubizwa ngalo ukuthi la insini la emhlathi ibuye bebuhlungu nje kube ngathi khona into emilayo ibuye futhi ngathi inyama ekhukhumele ibuye ezovala izinyo sekugcineni sikubiza ngokuthi pericarditis uzothini ukudalwa ngomuntu okhona but mase usubona siye sikutshela ukuthi usubona ukuthi sikuhlupha kakhulu kufanele kuye kulezi ibhedlela ezinkulu ezizokwenza surgical ukwazi ukuhlinza umlomo bekwazi bekusikele yona ikusuthi mase sikuhlupha kakhulu yinto nje emuntu nomuntu abanye abanayo abanye banayo hayi kusuke kugula hayi kusuke kuyini but mayivukile nje ngaleso sikhathi ubona hayi siphakeme yenza sure ukuthi leyo ndawo uyaqhubha kusuke kubuhlungu vele but ngisho lo ndawo uyayixubha uthamasa usawoti bokuthatha i-mouthwash uxube kakhulu uyise ngakhona but wenza sure ukuthi uyayixubha ungayixubha even kathathu ngosuku ngoba manje khathi ivuvukele injalo isuke uma izophindula udoti futhi izoba worse sekunye basanayo ngazi cabangi uthinte konke nokwengane kanjalo amen ngiyabonga